Bafowethu, into ongayazi inkulu kakhulu kunawe. Nginibingelele wey'ngane zakwethu ntambama lishona ilanga. Wey'ngane zakwethu ngithi-ke njengoba-ke uMacingwana esekhulumile esekhulumile akukhulumayo, ngicabanga ukuthi sengilalela amavidiyo akhe awu-2. Ngacubungula nje ngabheka indlela a-align-a ngayo izinto, ngase ngi-connect-a ama-dots. Kunento ekuthiwa connect the dots. Ngase-ke ngithola ngithi ake ngibheke lesi sithombe ey'nkundleni zokuxhumana-ke ngibheke lesi sithombe lesi i-line-up lana njengoba nibona-ke kwakuwumhlangano owabakhona phakathi kwakhe uMacingwana noPhakela Umthakathi nokumongameli uCyril Ramaphosa. Insizwe siyaziyo ukuthi hhayi iyakhokha bafowethu, akudlalwa. Engicela ukuthi-ke sikubheke-ke okokuqala ngalesikhathi kusuka lolu dweshu lokuthi kunemali ekhokhiwe noma udweshu lalo mhlangano, yini esike yashiwo ungizwe Mchunu malelana nalo mhlangano? Ikhona mhlampe into avela nje kwezokuxhumana ekhuluma ephawula ngalo mhlangano ukuthi kwaba nalo mhlangano yayithini injongo noma inhloso yalo mhlangano? Ulo mhlangano ube khona kanjani? Or mhlampe kulo mhlangano njengoba wayekhona yena noPhakela Umthakathi engekho uma ngobese yena ungizwe uMchunu uthini ngalo mhlangano? Ukhona yini asakuphawula ngalo mhlangano? Angikaze ngizwe lutho bafowethu. Ngikhona, ungakwazi ukuthi mhlampe ungikhumbuze ungiluleke ukuthi kukhonani wake wakuthola uthi nje jwathu kancane ungisendele kwi-inbox noma ungisherele ividiyo lapho khona ekhuluma ungizwe ngalo mhlangano eniwubona la kulesithombe esila. Angikhumbuli nakancane ungizwe ngimuzwa ezophawula ngalo mhlangano, yabo. So-ke yilokho-ke ngane zakwethu ekufuneke nikubheke, funeke niqale lapho before nize kule mpendulo yakhe ayiphendulile, lapho khona nakhona athena mayisephendula kwakhona izinto ezinombuzo kwakhona izinto ezinombuzo ukuthi njengoba esephendula ezoveza eyokuboshwa ukuthi uke waboshwa, number 1, angiboni ukuthi besikhona isidingo sokuthi yena useke waboshwa laba abakaze baboshwe, besingekho isidingo salokho. That's number 1. Number 2, le ye-economy ukuthi ngeke kumashwe njalo kwasha kwacima kwanjani ngoba kuzophazamiseka i-economy. Akazi lutho ungizwe nge-economy yase-South Africa. I-economy yase-South Africa lokho nje yaqala ukushayeka kakhulu, yashayeka kakhulu futhi ngathi nje mhlampe ngokuba khona nje kwakho uCyril Ramaphosa ngoba nje yashayeka, and nangekho i-COVID-19 yashayeka kakhulu i-economy yase-South Africa, yashayeka kakhulu dismally, ayizange yaphinde. Kuthe makuqamba kuzofika iy'khukhula, kuthe makuqamba kuzofika ilokhuzane i-looting and stuff like that, izibhelu ezake zaba khona, i-economy ya-South Africa yayishayeka iphindaphindeka. So-ke angikuvumi okushiwo ungizwe Mchunu. So-ke indlela ungizwe Mchunu akhuluma ngazo, hhayi bafowethu ngeke zinogqobho phakathi iy'ngane zakwethu ngoba mhlampe kwividiyo yami engisho ekuseni ngishilo ukuthi zinalento ekuthiwa yi-reversal psychology. Uma uyilandela kahle iy'nkulumo zangizwe Mchunu ngoba besingekho isidingo sokuthi aveze ukuthi useke waboshwa yena kwasha kwacima kanjani. And uma ngabe futhi niyanothisa ukuthi emveni kwalo mhlangano niphinde nabona yini mhlampe ungizwe Mchunu eyingxenye yemashi enimashi, noma-ke niphinde nabona yini mhlampe ungizwe Mchunu eyingxenye kaPhakela Umthakathi nemashi nje ebiye khona? Angikhumbuli nike nabona. Mhlampe niyayibuzani lokho batakwethu ukuthi kungani na, yabo? Funeka phela sibheke ukuthi kahle kahle ugqobho ukuphi la.
ngoba before lo mhlangano sabona uNgizwe Mchunu evidweni yakhe evela ehlangene nendlulamithi thizeni endaweni thizeni. So-ke kwaphela usuku ngicabanga ukuthi kwakungumhla ka-28 kanje noma mhla 28 kanje ntambama, then ngomhla ka-29 ngosuku olulandelayo kwazoba khona lo mhlangano. Okay, now uNgizwe usephendulile, uyakhuluma ngendlela akhuluma ngayo, ukhuluma nange-economy. Umbuzo wami uthi uqale nini uNgizwe ukukwazi lokhu kwe-economy? That's number one. Uqale nini ukukwazi lokhu uNgizwe ukuthi imashi ngeke bekwazi ukuthi bemashi, ngeke kumashwe njalo kube namamashi amaningi ngoba kanjalo? Bafowethu, asizona ingane, asizalwanga izolo bafowethu, asizalwanga izolo. Njengamanje mina ngokubona kwabo useqalile uNgizwe Mlando Mchunu njengamanje ukusebenzela imali ayithola mhlambe before lo mhlangano noma sekudlule lo mhlangano, useqalile ukuyisebenzela. And uma ubheka ulandela ungathi uyabona ukuthi lo labumbano elalikade lukhona phambilini